Ya bafowethu, yazi le pheni yokuthi uthuke uma wengane. Akuthuke uma wengane akunikeze akukhumule ibhulukwe akuveze amasende. Akuthuke uma wengane uzofisa ukuthi ngabe iyafa le ngane othukelwa yona. Akuthuke uma wengane aze akuhlanganye nonina ugogo wengane bekuthuka nje. Uthi uyabheka lapho awenzanga lutho. Bekuthuke nje. Bakuthuza ufisa ukufa. Bekuthuka nje. Uzutshela nokuthi awundoda yalutho wena. Uyisilima. Uyisihlama. Bekuthuka nje. Bekuthuke nawe uzuyibona ukuthi wrong lapho ungenzanga lutho. Bekuthuka nje, bekugiva nje. Bekuhlanganyela uthi uyabheka uthola ukuthi njengoba wengane ehlukene nawe nje noma wakhe okugogo wengane wahlukana nendoda yakhe ngakho lokhu kukhuluma. Uyabona? Bekuthuke bafowethu, ngikhuluma mina ngomuntu ozokuthuka uzofise ukufa. Akuthuke umuntu akutshela ukuthi wena hey, akuthuke nje umuntu, akuthuke. Akuthuke umuntu yezwana. Uzofisa ukuthi ngabe uyafa le ngane othukelwa yona. Okuyiyona ekuhlanganisa nalabantu laba. Ngoba eqinisweni ayikho indoda enelungelo lokuthuka. Ayikho indoda efanele ukuthukwa umuntu wesifazane. Yabo njengoba iy'ngane ey'ningi nje zikhula ngaphandle kobaba. Sixoshwa yizo lezi iy'nhlamba lezi. Umuntu akuthuke nawe uzubona ukuthi ufanele ukuthukwa. Akuthuke umuntu kuphela i-airtime. Ya, uthi usathuswe yilokho kungeni please call Mdidi. Ekuthuka nje. Bekuthuka bobabili. Ya, bekuphendula nje. Sigcina ungasazi ukuthi kumele wenzeni uNkulunkulu wami. Lokho kwenza ukuthi ugcine uyizonda le ngane. You understand? Uthukwa nje nayo ikhona la elaleni. Ithi babakhe baba anginalokhu nalokho. Baba uthi uyafona ngelilanga uzokuthiwa baba ufunani. Ubona ukuthi ingane ikhuluma into efidiwe. Uyathukwa. Ugcina ubona la ukuthi phela mina nginamhelo, mina ngikaze ngesibhedlela ngiyoteta mina. Le ngane izokhula izothi misa ingazi ukuthi ngubaba izoza kumina. Ngifuna ukukhulumela nje amadoda namhlanje, bafowethu siyenze njani lento yokuthukwa. Thuka uzibone ukuthi ayikufanele ngithuke lo muntu. Kodwa uthi uyayibheka into okuthukela yona ayikho. Ithiwani into enjalo? Into enjengaleyo ithiwani? Akuthuke umuntu uzubona ukuthi hayi kwangithukayo lokho. Lapho uthi uyabheka ukuthi uthuka yi-2000 uNkulunkulu wami, into enokubisi. Into engelutho. Ikuthuke nje into. Ekhaya kini uyasatshwa, uyahlonishwa lapho kunabashana abagcwele umuzi. Kunodadewenu lapho bagcwele umuzi. Kunabafowenu abancane nabadala abakuhlonipha bayazi ukuthi makukhona usibanibani ekhaya zonke izinto ziyoqonda. Kodwa la ozele khona uyathukwa nje. Ithiwani lento leyo? Ngikhuluma namadoda impela namhlanje azele. Kwasho ukuthi uzele nomuntu orongi. Wadiscover ukuthi lo muntu lona urongi, akafanele ukuzaliswa. Bese niyahlukana ngenxa yobufebe bakhe. Ekugcineni bese uyakuthuka ngoba empeleni wonke umuntu onesibindi sokuthuka indoda abafowethu uyisifebe. Uyisifebe uyisifebe. Mina ngazi umuntu owamitha emithela umuntu ongasebenzi. Kuze kube manje lowo muntu akayisupport ingane, hhayi ngoba ethanda kodwa akasebenzi. Uma ingane yakhe uyamhlonipha kodwa ngoba uyazi ukuthi uyindoda. You understand? Baze bahlukaniswa nayifamily ngenxa yokuthi le ndoda ayisebenzi. Kodwa manje bese kuba nokunye nje unonkroyi nje onga-understand. Okunesibungu la lokhu esithi. Akuthuke umuntu uthi ucela iy'thombe ukutshela ukuthi awusebenzi isilima, awunamali. Amanye amadoda ayasebenza wena kwasha kwacima. Lapho uthi uyabheka uNkulunkulu wami usafunda wena. Uyothatha imali ufunda.
uthi uyabheka usazama ayikho imali awusebenzi uyazama uhlala kini ugciniwe uthi ucela iy'thombe kuthiwe uzomshutha lapho usegoli wena ingane ise-Eastern Cape segoli wena ingane isemalelane eMpumalanga ozoyishutha ngiyofika ngani lapho ngishoda ngemali ukuthenga airtime ngimfonele njengoba WhatsApp nawe nje bangikhonekhthisile abafowethu ngiyofika ngani lapho emalelane yakini angikhala nani madoda hey so subscribe-ani la